Siyabingela emagumbini omhlaba. Ubela umthandazo mina eMpumalanga ePiet Retief. Umbuko lami okhona ekhaya mawungidiyanisa eMpumalanga ePiet Retief. Ngiyifaka inombolo eyikhona ngaphansi kulena video umbuko khona ekhaya. Mawumuntu kuyadinga ukuthi uhlale usukume phansi uyofuna impilo yakho, uyofuna inhlalakahle yakho, uyofuna indlela ongaphila ngayo emhlabeni, noma uyofuna isiphiwo sakho kulabo abantu ababonako umbuko khona ekhaya. Ngoba umuntu nomuntu uphila nedlozi lakhe, umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe umbuko khona ekhaya. Ngendlela yakho uNkulunkulu ayibeke ukuba uyophila ngayo. Bese bakhona abantu abanomoya kaSathane, umoya wobumnyama, umoya wobuthakathi, bese bayakuvala, bakugange, bakuthakathe ukuba le ndlela uNkulunkulu abehlele ngayo bayihliphise ngoba noSathane naye uyalwa noNkulunkulu. So kukhona abantu abakhona emhlabeni abalwa nabantu abaphilako, nabantu abafisa impilo zabo ziya phambili, balwa nalabo bantu. So uNkulunkulu noSathane umbuko khona ekhaya, abantu ababili behlukene kuyalwa. So inhliziyo yakho enhle kukhona nenhliziyo embi olwa nawe. So kumele uhlezi uzibheka ngempilo, uzifuna umbuko khona ekhaya, uzilungise ukuthi yindaba angabi nengane, yindaba angashadi, yindaba angalotsholwa, yindaba engaganwa, yindaba angakhona ukuvusa umuzi wakithi, yindaba angakhona ukuthenga imoto, yindaba imali kimi ingahlali umbuko khona ekhaya. So mawuhleli phansi ubani uzohamba afune leyo nto leyo? Akekho umbuko khona. Even nawe uyavala ukuba ugxeke isintu, ungasifuni isintu nasihambe khona, kanti isintu uzayelwe kuso. Uyoshiya futhi siphila sikhona futhi isintu. Uyathanda awuthandi umbuko khona ekhaya. Wonke umuntu ophila emhlabeni unendlela yakhe yokuphila emhlabeni, futhi uqalele sakhe isikhathi. Uyathanda awuthandi, ungakwenza konke ujakaze, ujayive, ujabule, wenza konke, but nesikhathi oqeshwe nokuba isikhathi lesi awuzodlula. Uqale ubani? uNkulunkulu. Umbuko khona ekhaya, as long usaphila emhlabeni zizame uyilungise ngoba kusami kuyahamba emhlabeni. Umbuko khona ekhaya, sazama insuku useMpumalanga ePiet Retief. Mhlawumbe uyasithunywa, siyakwelapha, sivuna into zakho, mayibhizinisi, amathenda. Lapho nje unenkinga khona mawufisa sikusize, baningi lapha endabuko angizozala ekhaya kuphela, kodwa ngithi mina amandla usami isiphiwo khona engakwenza phezu kwempilo yakho. Inkosi ibusise nonke wena bakhona emakhaya, ngiyanithanda. God bless you. Whatever you are khona, inkosi ibe nawe.